Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha namhlanje nguphathele kudaba oluthinta uMamzobe. Zimshubele izinto uMamzobe njengoba ke ezokhipha imfihlo ejule kakhulu. Ngiyathemba ukuthi ke ababukeli bayibonile iphathi yakhe uMamzobe lapha kumkhokha lade cabanga khona izinto ezimbi akazenzile. So uMamzobe kusa-attenda iclass lezoni njengoba ke attenda iclass lezoni kuzomela uyobhabhadiswa kabusha kuze phele khona ukubuya lapha ebandleni lamaJudiya. Sambona ke xolisa kubantu akabona andike ezinye zezono zakhe ziyaziwa kodwa ke kunalesono esikhulu akasasifihlile okuyilesi ke simdlayo sokuthi ke wabulala uMvelase. Ade bebuza ke abantu lapha einkundleni zokuxhumana bebuza ukuthi ke njengoba ke lapha kumathiza kuvela ukuthi ke uMamzobe uzoconfessa ngabe uzoconfessa ngodaba oluthinta uMvelase na noma kuzoconfessa ngokunye kubuza ke lapha abantu. So sithema sichecka ke baveza ukuthi ke uMamzobe uzoconfessa ke lapha kuSiphamandla ngokuthi ke wabulala izandla zakhe zigcwele igazi. Kodwa kumathiza baveza ukuthi ke uMamzobe ngabe kuzolikhipha yini igama lakhe ke uMvelase. So nayi ngiphathi ke mnandi mbukeli iphathi ke ezokucacisela kuvela ukuthi ke uSiphamandla uzomonisha uMamzobe ukuthi ke ngayi lapha ukuyobhabhadisa. Baphinde baveza ukuthi ke uMamzobe uzohamba ke uyobhabhadisa. Baveza ukuthi ke uma sebhabhadisa uMamzobe uzoyiphika ke izono zakhe. Uzobe ke semthatha uMvelase uzobe ke segwinywa ngamanzi. uSiphamandla kuzobe ngekho ngenkathi ke uMamzobe ebhabhadiswa. Kumkhokha ke wa next week kuyavela ukuthi ke uSiphamandla uzoyithola indaba ezithi ke uMamzobe uthathwe ngamanzi and kuyavela ukuthi ke uSiphamandla uzobe nje engazingeni. Kodwa ke bazogcina bekhulumile naye njengoba ke kuzobe kuyena umuntu ongakhipha uMamzobe emanzini. So injalo ke mbukeli njengoba ke uSiphamandla ezobe engayingeni and ezobe ke emonishile uMamzobe ngokubhabhadisa ingoba ke vele uSiphamandla kunento azobe eyitholile lapha kuMamzobe engeyinhle kahle okuyiyona ke maybe le yokubulala ke uMthembu. Yizo ke lezade nguphathele zona kusazoshuba uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngicela ke nje mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.